You guys, this is my favorite country. I love you guys, and you are beautiful and you are smart. Tselanisha Elizandra. Last month I was doing a show at Pietermaritzburg, esibhedlela seYinhlanya, and I told them exactly the same thing. Into yami nje ngitshela abantu abazosibuka. Ningaze nicabanga ukuthi nibahle ngempela. Ngisengijabulisa njengoba phela nani nisijabulisile nazonisupporta la into esiyenzayo.